ishende ngumxabanisi. Opening scene, sibona nje omunye umama uhleli nje ney'ngane ey'ningi. Kuthi kusanjalo kungena omunye ubaba, ibo lo baba nje mfethu ufika ne-violence nje la. Kwenzakalani? Ufika ne-violence nje lo baba lona, le ngane nje akusiyo nje ingane yakhe. Athi meqeda lapho athi GBV kulo mama. GBV umama mfethu nje sixakaxaka. Opening scene nje violence engaka, sine-violence engaka. Lo baba lo ufana no-Bra Cop. Lo baba lo ungifanela no-Bra Cop mina. So nje like for the rest of the video we're gonna be calling him uBra Cop. La mama lo ayakade shawa uBra Cop, unkosikazi kaBra Cop, igama lakhe uManyawuza. Ahambe aye kwabangani bakhe ayobaxoxela indaba.